bese siyalana ke kunamanga amampunga akhulunywa abafundisi funa abalaleli beyazi kahle kuthiwe okweshumi ngoba bafike bekutolike ukuthi kwenzani bathi kuyavikela isecurity ivikela imali yakho nasebhenki ukuthi ingathathwa ihotokoloshi ivikela into engekho bethi nasefridge yakho ungathola ngena kodwa nawe ukhiphe kweshumi iyavikeleka ayikho lo nto leyo ngoba le yanto bekuyinkonzo yokubuyisana sisondela nje ngoKristu Jesu hayi ngeminikelo. Welcome to another episode of Sisazokhuluma. Once again, I'm your host, Umduduzi wakashabango. Siphinde futhi sibonga ukuthi sitholele lithuba sihlangane ku-2023. Sibonga nje ukuthi abantu bayaphila, sibonga unyaka omusha. Wonke umuntu na ukuthi uchoose le channel. Siyabonga kakhulu ukuthi uchoose le channel. Angeke ke ngingabe mude nje kakhulu. Sibonga ukugcinwa. As usual ngihambi ngedwa ngiphethe amadoda engihamba nawo la ithi ke before nje sikhulume sekude siqale nje sinibulise ngiqale ngale kuMdunge esibulise siyanibingelela ke nonke enyakeni omusha awusithi happy new year kubo bonke abantu siyabonga ke nje kuNkulunkulu usesemuhle sibonga nje nathi ukuthi hayi singenile enyakeni omusha siyabonga nje kakhulu ngiyathemba ukuthi bonke basangikhumbula uVincent Mdunge ucheliza yes hayi sibuyile ke namhlanje sizoqhubeka nendaba yokweshumi ukuthi Asinakho okweshumi kuKristu kushuthi ke sekupart 2 ukuthi Asinakho okweshumi kuKristu noma ebuKristwini. Alright ngoba mhlambe sothi mase sasingena endabeni ngikhohle ukubuza ama socials mangabe yatholakala ngenze komunye umuntu athi uyatholakala kuphi Facebook mhlamba amanamba yes siyabonga nje kakhulu excuse ngiyafisa nje eyami nje number nje na ku WhatsApp nje kakhulu ngiyatholakala ake ngibanikeze zile number nje 067 82 88 224 067 82 88 224 okay ijalo lento number 1 Mr Makhaye angibingelele ke nami egameni lika Jesu nakulonyaka futhi omusha unyaka ka2023 sibingelela ke bonke ababukeli abasibukele namhlanje siphinde sabuya futhi ngehloko esisha sokweshumi siyazi ke sike sakhuluma kakhulu sakhuluma ngegama sakhuluma ngesivumelwano manje ke sathi AmaKristu asesivumelaneni esisha sesise sokhuluma ngokweshumi ke manje ukuthi nokweshumi kumaKristu Asinakho ayike mhlamba ke ngidlulise nami mhlamba izinto zami engixhumana ngazo kubabukeli inamba yami 072 170 711 nosibonge ngoba phela yazi mangabe sesixoxa le ndaba ngiyogcina ngithe ngithi ekugcineni bekumele ngabe siwathathile bathi kuhle niza ne topic very interesting bantu abaningi bazibuza manitha kukho kweshumi khona nje ngithema ngabe ngixoxe ngiyakhumbula last week ngathi hayi okuyibhekele channel khona futhi nala esike sakhuluma khona nje ngokweshumi ukuthi kweNew Testament akukho wathi hayi kukhona ngathi asinga entertain okay uzoyibukela nawe uma ngabe seyikhona yakuzwa nawe uthi kukhona so abantu abaningi babelieve ukuthi into eniza nayo ayikho but singayimoshi sivele singene kuyo siyabonga kakhulu Mr Shabango nangaleli thuba nje lokuthi lihambe leliqiniso namhlanje ke sifisa nje kakhulu ukuqala kuso isivumelano esidala ngoba sasingene kancane sathi akukho kweshumi ebuKristwini kunento ke engifisa namhlanje sibaprovele yona abantu ukuthi nangendlela emasontweni okukhishwa ngayo kweshumi akusiyona le ndlela okwakukhishwa ngayo kwiTestament elidala. Alright indlela abantu bayikhipha ngayo iTithe akusiyo le ndlela eyayikhishwa ngayo kwiTestament elidala. Ake sifunde nje uDeuteronomy chapter 12
sifunde njena uverse 6 no verse 7. Deuteronomy chapter 12. Sifunde njena uverse 6 no verse 7. Khona bazobona ukuthi nalendlela okukhishwa ngayo emasontweni ke banalento yokuthi bafunde uMalaki kuphela uma kuzokhishwa okweshumi. Yini kufundwe uMalaki kuphela na? uMalaki uqhamuka ekhuluma into engazwakaliyo uma ungaqalanga lapho eqale khona okweshumi. Make sibheke ke nangu yana uDeuteronomy chapter 12 verse 6. Yebo. Uthi ke there you will bring your burnt offerings, your sacrifices, your tithes, your sacred offerings, your offerings to fulfill a vow, your voluntary offerings, and your offerings of the firstborn animals of your herds and flocks. Verse 7. There you and your families will feast in the presence of the Lord your God. You will rejoice in all you have accomplished because the Lord your God has blessed you. uNkulunkulu akazayithathe into engesiwona umoya ngoba uNkulunkulu wethu ungumoya. Bebezikhipha kwakubalekile ukuthi bazikhiphe lezi zinto ukuthi ke bazokukhipha kweshumi lapho neminikelo yonke bese beyakudla. Ake sibambe futhi uDeuteronomy isahluko 26. Sibheke iverse lika 12. Fisa nje kakhulu ukuthi sikubheke. Yes, Deuteronomy isahluko u26 sibheke njena iverse lika 12. Okay. Yes, nakhona futhi kuzobe sekuvela ngoba ibalulekile kahle ukuthi ivele indaba. Ithi ke every 3rd year you must offer a special tithe of your crops. Lapha bebekukhipha njalo nini? In 3 years. In 3 years. Yes. Every 3rd year, not every month. Akazo kwe tithe, itithe yakhishwa every month. Every 3rd year you must offer a special tithe of your crops. In this year of the special tithe, you must give your tithe to the Levites. Kunabantu akade benikezwa. Umpristi lona abapristi labo isizwe sami sabapristi lawa. You must give your tithe to the Levite. Okay. Foreigners. Wobana ama foreigners wonke umuntu okade ngesuyena uIsrael ubenikezwa ini itithe. Orphans and widows so that they will eat enough or so that they will have enough to eat in your towns. Lezi zinto lezi emasontweni zigcina nje ziphelele nje kumfundisi lezi zinto lezi. Abaveli labantu abazozidla ke sibheke futhi no chapter 14. Kwakhe futhi uDeuteronomy. Okay. Deuteronomy chapter 14 izincwadi ezingafundwa lezi, the giving of tithes, verse 22. Deuteronomy chapter 14 verse 22. You must set aside a tithe of your crops, 1/10 of all the crops you harvest each year. Lapha ke bekuzokwenzeka njalo ngonyaka. Year by year. Yes, ngesikhathi makuba nani makuba nesivuno ngoba izinto lezi zakuphi zasemasimini. Okay. Verse 23. Bring the tithe to the designated place of worship, the place the Lord your God chooses for his name to be honored, and eat it there in the presence, and eat it there in his presence. Umnikazi lona wakho kweshumi bekumele ukuthi enze njani akuhle kwayena. Yeah, manje abantu kufike kuthiwa nje bakolota uNkulunkulu kodwa abazidli lezi zinto lezi. Kwakubalekile Mr. Shabango ukuthi bayoyikhipha bakukhipha kwetithe bekuwumyalo kaNkulunkulu kodwa bekumele abantu bakudlile kwabona. Oh yes. Ngoba uNkulunkulu ungumoya akayithathi into engesiwe ini umoya. Kwakukhopazana ukuthi bayikhiphe kodwa abantu befanele benze njani bayidle futhi bona futhi. Angiphinde verse 23. Bring the tithe to the designated place of worship, the place the Lord your God chooses for his name to be honored, and eat it there in his presence. This applies to your tithes of grain, new wine, olive oil, and the firstborn males of your flocks and herds. Doing this will teach you always to fear the Lord your God. Imala ibalwa. Kunento ke engifuna siqaphele verse 24 ukuthi banokuthi abafundisi ngoba okwetithe izinto lezi izinto zemfuyo nezinto ezitshalwayo. Banokuthi ke abafundisi ke kulamalanga maberobha abantu bethi hayi
kulesi yasikhathi phela ingekho imali ngifuna sifunde u24 uzovela ukuthi imali ibikade ikhona kuyo leyo verse leyo. Okay. Now when the Lord your God blesses you with a good harvest, the place of worship he chooses for his name to be honored might be too far for you to bring the tithe. uNkulunkulu esebusisile indawo okuzoyiwa kuyo ayikhethile kuzohathiswa khona lo mnikelo lo wetithe ikude kunzima umthwalo ukwenza njani ukuthwala. Okay, verse 25, if so you may sell the tithe portion of your crops and heads, put the money wavela umani yavela imali uyabona put the money in your pouch and go to the place the Lord your God has chosen. When you arrive, you may use the money to buy any kind of food you want, cattle, sheep, goats, wine or other alcoholic drink. Then feast there yaqhubeka futhi kuyadliwa futhi la. Then feast there in the presence of the Lord your God and celebrate with your household. Angazo masiyayibona banokuthi abantu hayi phela kulesi isikhathi sengesinye isikhathi manje imali ayingekho manje sekunemali. Umthwalo wakho ubunzima ukuthi ungawuthwala lo wasemasimini. Bekumele wenze njani Mr. Makhaye? Bekumele uthengise lezi zinto lezi bese uphatha imali. Uzothi mawufika phambili ngayo leyo mali uzothenga zona lezi zinto lezi oyithengisile. Bese kuyadliwa ke. Bese kuyadliwa ngoba kuyadliwa lento. Yes. Okay. Yes, ihamba kanjani? Ihamba kanjani. Nama ke ngene kancane nje. Sisayikhuluma le ndaba esayichaza uMdunge ukuthi bekudliwa. Mina ke ngiye ngathi ke masiqala ngathi sike sakhuluma ngezivumelano. Sithi ke nase ebuKristwini lokweshumi asinakho njengoba sithi sesivumelane esisha ku new covenant. Lokweshumi kwasala ku old covenant. Akukho kule covenant esikuyona kaKristu Jesu. Enenye into ngendlela kade kwenzeka ngakhona kule ya covenant bekunabantu bekudliwa bekwenziwa isizwe sika Israel akade sikhonza uNkulunkulu ngoJehova kule ya covenant yaqala le covenant akade kuyi covenant kabane yanziwe uIsraeli noNkulunkulu ephakathi kaIsraeli noNkulunkulu yonke le yamkhosi ke noma lezi yazinto bezenziwa lapho uma sesifake nakho kweshumi kuyibona akade bekwenza lokho. Uma bekwenza ke kunanabantu abathize akade bekhethiwe akubona wonke umuntu akade qualify ukwenza njani ukuthathwa kweshumi. Manje uyamangala ebuKristwini ukuthi bazokwazi ukuthi bebe ngama-Israyeli ngoba beku lapha eIsraeli nawo kwawona ayiwonke akade kuthathwa kweshumi. Ake sibheke nje Numeri chapter 18 sisuke lapha ku verse 21 nje yena yedwa nje. Okay. Ithi ke lapha ngesizulu bhekani ngibaniki Numbers chapter 18 verse 21. Verse 21. Yes. Bhekani ngibanikile abantwana bakwaLevi bonke okweshumi kwa Israel kube yifa labo ngomsebenzi abawusebenzayo inkonzo yetende lokuhlangana. Manje ke masithi siyayibheka ke le ndaba lokweshumi uNkulunkulu noma kunikezwe laba abangabalevi abakaLevi ke bazalwa khona lapha kwaIsrael indodana noma bayisizwe indodana yakhe ulokhu njani uJacob eyazalwa ubani uLevi yona ke laba abazalwe njalo abapriesti kahle lento ethi umpriesti ivela kulendlu kaLevi. Kusho ukuthi ke makunikezwa okweshumi bekuthathwa umpriesti akuyena yena umuntu noma imuphi kwakhona lapho kulesi sizwe sika Israel bengingabona bonke abantu abayini abangamapriesti kodwa umuntu owumpriesti okulendlu kaLevi ozala kwaLevi. Manje ibona kade benike ukuthatha okweshumi. Uma sibheka sobheka kule covenant esikuyona asinabo nabalevi thina uyabona ngoba kusho ukuthi mangabe umuntu ezothatha okweshumi kumele be umlevi hayi kube umlevi ngokukholwa ngokwenyama ngokuzalwa. Bengasho ukuthi inkolo kuba umlevi kodwa bekuwuzalo lolya ubezalwe kaLevi bese ba umpriesti uyenako kumele enze njani athathe okweshumi hayi wonke umuntu omIsrael uyabona liyanti biphelela lapho uma uthi uyabheka sibheke thina singamaKristu laba abathi baqhubeka nokuthatha okweshumi ingabe bayilandelani yonke le yanto na angabe banaye yini umpriesti uma ekhona lo umpriesti lo basenayo indlu yakwaLevi.
nansi inkinga nje ngifisa ukuthi ke mhlawumbe abalaleli beke bezibuze yona ukuthi uma beyenza ake ngithi asiphikisi ke mhlawumbe sithi bayenza uma beyenza bayayilandelani yonke lemgodi yonke enziwayo na nokuthi makunikwa kuye kuyo leyo ndlu yengcebo futhi bayakwenzani konke lokho ngoba kuthathwa uma sifuna ukuthi sithathwe kweshumi kufanele sihambe njengoba umthetho lo into umthetho kumele uyilandele ungawephula umthetho. Angithi ke yazi bathini bathi njengoba nje nilanda kwi-old njengoba beku-old bekuhamba kanje njengoba siyifunda kwi-old manje kwi-New Testament sekunendlela entsha ye-New Testament indlu yakaLevi ngokwendlu yebo injengoba sinichaza nje but uma ngabe ususa kwi-New Testament indlu yakwaLevi ekamoya laba priest enikhuluma ngabo abapriesti kwakuabapriesti kwi-old but kwi-New Testament yilaba abafundisa abagcotshwe uNkulunkulu ababizelwe ukushumayela akunankinga ibona ke labo kuyibona ke manje na ngokwe-New Testament kumele baqoqe lokho kweshumi. Okay akunankinga sisazofika ke lapho njengoba kade sayithinda nje Makhaye ngiyafisa futhi ke sibheka abaLevi uLeviticus yebo chapter 27 ke sibonise nje njengoba nje seyichazile noMakhaye ukuthi besikunikezwe isizwe sakwabani isizwe sabaLevi and sizofika ke nalapho ngoba angithi izipho ziningi kuze yabona khona lapha ebuKristwini ukuthi ke manje ifika kanjani ithathwa abafundisi ukuthi iyavela iningezi noma kugrobha nje abantu ake sibheke nje futhi khona iphathi ngoba angithi bebelokhu behamba bezidla nje behambe indleleni angithi siyofika futhi nasekutheni imphothi Makhaye ukuthi kungene kanjani ethempelini ngoba bayathanda ukufunda uma lakho ukuthi ngenisana kweshumi ukuthi kungene kanjani ngoba sonke lesikhathi la sisafunda khona lana bengakangeni kuphi ethempelini bekudliwa nje endleleni beqoqwa bathi kudliwe nje endleleni khona ikezwe noLevi lana bakuthi uyabona siyofika ukuthi kwangena kanjani kuphi ethempelini nathi sifunde ke uLeviticus chapter 27 verse 8 konke ngifuna siqaphele la okay 27:8 yes nokweshumi konke kwezwe ngoba fanele siunderstand ukuthi imuphi lo mnikelo izinto ezitshwalayo lesi nokweshumi konke kwezwe okwembewu yezwe noma kwezithelo zemithi kungokuka Jehova kungcwele kuJehova 31 uma umuntu ethanda ukuhlenga okuthile okokweshumi kwakhe uyakuthasisela kukho okwesihlanu kwakho konke okweshumi kwezinkomo noma okwezimvu zonke ezidlula phansi kwentonga okweshumi kuya kuba ngcwele kuJehova bekhantwa ke ngalendlela ukuthi ke inkomo zizodlula ke phansi ke kwaleyo nduku ke leyo kusho ukuthi ke khona lona uzokhawunta ke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 iyathatha ibeke eceleni awuzwakhe angithi bekuyini ngokweshumi kusho ukuthi ke Mr Shabang uma bengathiwa kuyenzeka sekuyakhishwa ngonyaka ozayo wawunenkomo ezu10 yathathwa lenenye wasala 9 uyazi ukuthi awuqualify ukuthi ungaphinde futhi uyokhipha futhi ngoba manje sezokhanta kufike ku9 yes ngamanye amazwi kusho ukuthi njoba bekuyi harvest nje beku increase okweshumi ngesikhathi abantu belimile okay kusho ukuthi ukuba bengathiwa kwakhishwa kuyisalary kusho ukuthi bekuzothi mangabe kulonyaka mhlambe ngoMarch bakufakela increase emsebenzini kusho ukuthi ubungakhipha leyo increase leyo uma futhi ungakayitholi increase akwazi ukuthi ukukhipha futhi akwazi ukukhipha akwazi ngoba nomuntu kusho ukuthi ngoba bekhawunta lana inkomo ezodlula phansi kwentonga kusho ukuthi ngesikhathi uma kuzothiwa 10 kanti unenkomo ezu10 vele iyathathwa lene 1 next day awuqualify boss ngoba bezolonyaka ende beku unyaka nonyaka not inyanga nenyanga hayi ayikazi yaba kanjalo okay njobe sabheka make siyeke ekuthelini ke kungene kanjani endlini ake sibambe uNehemiya chapter 10 chapter 10 yes sizobeke Makhaye sesiyibheka nalapha nakuMalaki ake sibheke nje uNehemiya ukuthi kwakungene kanjani ngoba abantu banokufunda nje kuthiwa ngenisana kodwa bebengazi ukuthi kungeniswa ini nokuthi kungenwe kanjani lapho manje ke kubalekile kakhulu ukuthi simbheke ke uNehemiya chapter 10 kusukela evesini lika 32 bake sifundeke Nehemiya chapter 10 verse 32 ithi ke futhi sazimisela umthetho
futhi sazimisela umthetho ukuba sithele ingxenye yesithathu yeshekeni ngomnyaka ibe ngumsebenzi wendlu kaNkulunkulu wethu. Ngifuna siyiqaphele babushaba ngifuna siyiqaphele. Ngifuna ungikhauntelele iminikelo ukuthi mingaki iminikelo lena ezongeniswa lapha. Yeah. Alright. Ukuze siqonde kahle uma kuthiwa ngenisana. Yini lento bekuthiwa ngenisana uma kuthiwa iminikelo bekhulunywa ngani? Okay. 32. Futhi sazimisela umthetho wokuba sithele ingxenye yesithathu yeshekeni ngomnyaka ibe ngumsebenzi wendlu kaNkulunkulu wethu. Kusho oqala loyo ingxenye yani yeshekeni nezothela. Alright. Ibe ngumsebenzi wendlu kaNkulunkulu wethu. Lendlu ibikuphi biseJerusalem bese yakhile ubani uSolomon. Solomon yeah. Alright. Ilona tempeli le. 33. Eyesinkwa sokubukwa. Qhubeka nje ubuloku ngikountela nje. Okay. Eyesinkwa sokubukwa kanye neminikelo yempuphu isu3. Qhubeka nje ungikountela. Neminikelo yempuphu wemihla yonke nomnikelo 4. Nomnikelo oshiswa imihla yonke neyamasabatha 5. Nowokwethwasa kwenyanga Yeah. 6. Neyemikhosi emisiweyo 7. Neyezinto ezingcwele 8. Neminikelo yezono 9. ukuba kwenziwe ukubuyisana kuka Israyeli nomsebenzi wonke wendlu kaNkulunkulu wethu. Kwaba khona uqhekeko babukeli phakathi kwaIsrayeli nomsebenzi wonke wendlu kaNkulunkulu. Base bethi ke manje bamisa ke umthetho ke manje. Awumiswanga uNkulunkulu. Lemnikelo ukuziyongena eThempelini ayingeniswanga uNkulunkulu. Ibona bawumisa. Okay, verse 34. Senza inkatho thina nabapriest abantu nani nabapriest isingakho nje Mr. Shabang 9. Okay, so qhubeka lapho isaqhubeka. Senza inkatho thina nabapriest namaLevi lento akade ishilo uMakhaya ukuthi abaLevi laba abangabapriest. Senza inkatho thina abapriest nabaLevi nabantu ngeminikelo wezinkuni. Qhubeka uNkawuntela. So 10. Ukuba zingeniswe endlini kaNkulunkulu wethu njengezindlu zawo baba ngezikhathi ezinqunyiweyo. Iminyaka ngeminyaka zibaswe phezulu kwealtari lika Jehova. Into eyayikhona kwiTestament elidala kule yandlu leya. Njengokulotshiweyo emthethweni. Ushilo uMakhaya wathi isihlukanise yini isivumelwano njengokulotshwe kuphi emthethweni. Alright. Kulethwe endlini kaJehova ulibo lomhlabathi wethu. Qhubeka uCountele. Oh, so 11. Kulethwe endlini kaJehova ulibo lomhlabathi wethu nolibo lwezithelo zemithi 12. zemithi yezinhlobonhlobo zonke iminyaka ngeminyaka. Kulethwe endlini kaNkulunkulu wethu namazibulo amadodana ethu. 13. Lemnikelo ebingeniswa laphana nendodana yakho yokuqala bekufanele ihanjiswe kuphi eThempelini. Nawezimpahla zethu. So 14. Njengokulotshiweyo emthethweni. Namazibulo ezinkomo zethu 15. nawezimvu zethu kuba priest abakhonza endlini kaNkulunkulu wethu. Silethe ulibo lomqhakazo wethu 16. Nemnikelo yethu yokuphakanyiswa 17. Nezithelo zemithi yezinhlobo zonke 18. Newayini 19. Namafutha kuba priest 20. Emakamelweni endlu kaNkulunkulu wethu nokweshumi komhlabathi wethu 21. Yes. Nokweshumi komhlabathi wethu kumaLevi kulethwa kuphi kumaLevi ngokuba wona amaLevi amukela okweshumi imizi yonke esilima kuyo. Yeah. Sesizoya ke kumalaki singakayi nje ake ngiyiqinisekise le yokuthi abantu ke bamanje noma abantu abathi bangamaKristu abayiqaphele lento uma ngabe bayakwenza bakwenza ngendlela eyiyo yini. Ake sifunde nje ngamabomu khona la futhi angazi noma kuyafunda la uMdunge kuDeuteronomy chapter 12. Ake ngiqale nje ngifune kusuke kuverse 5. Kodwa indawo uJehova uNkulunkulu wenu akayoyikhetha kuzo zonke izizwe zenu ukuba abeke igama lakho kuyo, leyo ndlu yakhe niyakuyifuna nize kuyo, yakhethwa indawo. Nilethe khona iminikelo yenu yokushiswa nemihlatshelo yenu nokweshumi kwenu neminikelo yonke yokuphakanyiswa wesandla senu nezethembiso zenu neminikelo yenu yesihle
namazibulo nezinkomo nezimvu zenu. Nidle khona phambi kukaJehova uNkulunkulu wenu, nename kukho konke, nibeke kukho isandla senu, nibe nina nabendlu yenu uJehova uNkulunkulu wakho anibusise. Aniyokwenza njengezinto zonke esizenzayo lapha namuhla, kube yilona lowo njengokulungile emehlweni akhe. Verse 9, ngokuba anifiki ekuphumuleni nasethafeni uJehova uNkulunkulu wakhe akunikele lona. Verse 10, kepha lapho niwela iJordani nihlale ezweni uJehova uNkulunkulu wenu anikele lona libe yifa lenu, aniphuzise ezitheni zenu zonke zonke ukuba nihlale khona. Ngifuna verse 11 ke kuya kuthi kuleyo ndawo uJehova uNkulunkulu wenu akayoyikhetha ukuba kuhlale khona igama lakhe, niyise lapho konke enginiyala ngakho, iminikelo yenu yokushiswa, imihlatshelo yenu, okweshumi kwenu, neminikelo yokuphakanyiswa wesandla senu, nezithembiso zenu ezikhethiweyo ezithembiswa uJehova. Kunendawo iyakhethwa, kunendawo uNkulunkulu beyikhetha ebekiwa kiyo. Yikho uMdunge mayibeke ethi uma nemali bisebenza, uma ukuthi indawo ikude le ebekhanjiswa khona, bekufuna into enze njani umuntu athathe lokho akazonikela ngakho akuthengise, asebenzise imali, athathe imali ayifaka phakathi yena igodla ahambe nayo, uma efika phambili ufike ethenge. Ngoba yini kwenzeka kanjalo ukuthi indawo iyodwa, akuzukuba noma ikuphi, akuzukuthi ngoba unelocal kuphi nendawo kuphi sewuthi nakhona lapho nizobeka okweshumi khona, iyodwa indawo la kade kufakwa khona, kubekwa khona okweshumi, ayifakwe ebank. Manje uma sibhekisisa njengama bathi hayi ngoba kuyimali ayibeke, bekunendawo eyodwa la kade ekhethiweyo ekubekwa khona, singakafiki nje ukuthi ngenisani okweshumi, iyodwa indawo iyodwa ukuthi abantu bahlale endaweni ezehlukene kodwa bekwazi ukuthi iyodwa ngoba ukhona baze beshe uma kuukuthi kukude nawe kuyenze kube kude. Mhlawumbe useDurban kanti mhlawumbe indawo esikhipha kuyona mhlawumbe isePitoli, uzoyithola kanjani inkomo wona lezinto etshali uzoyiphatha kanjani? Akathengiseke ngoba ibiyodwa indawo. Manje ngabe kaMakristu ayakwenza yini lokho na? Yini usibheke lokho ukuthi leya covenant ehenye utheke mawuchaza shawa ngathi bazothi kukamoya, chabo yaqala phansi inkolo kaKristu iqale kabusha, yona akayifani naleya, ayinabo nabaphristi esingathi abakamoya, ayinto nje ukuthi umphristi ayiphindanga isaba naye, uyena owathatha isikhundla sokuba umphristi. Akusangabiki bangakhona abantu abangabaphristi, nethempeli lelo akade bekhonza kulona alizange lisaba khona ngoba leyanto ibiyenziwa isizwe sika Israel, ezinye izizwe bezingakhipha kweshumi. Manje akuyona inkonzo yaMakristu, bekuyinkonzo kaIsrael ebebekhethelwe nanendawo lapha kade bezohambisa khona kweshumi, iyodwa indawo. Omunye uzothi ngathi vele yonke into eqala kuIsrael vele kuze kuzozalwa nje uKristu vele kwaqala le kuIsrael. Inhle kakhulu ukuthi kwaqala. Angithi ke manje fanele sibhekeke manje ngoba ngithi indaba kaNkulunkulu iqhalile yabe siyaqhubeka, kuningi okushintshile. So kubalekile nakho lokho. Angazi ubusuqedile emakhaya mhlambe? Qhubeka. Okay, ake sibheke nangu futhi nje uMalaki. Ngiyamthanda uMalaki, bayathanda kakhulu ukumfunda. Yes, uMalaki chapter 3 bathanda ukufunda ke uverse ka7 ukuthi nje since the days of your forefathers we have turned away from me, you are robbing God. Uyabona? Bese bethi ke ngenisa. Yes. Ngiyathanda nje sibheke wena uMalaki simqale nje verse ka3:3. Yes. Siqale nje lapho singayiqali ku7. Siyakuhlala sicwengisisa, sihlanza isiliva, sihlambulule amadodana kaLevi. Ibona abapriest lawana. Ibona abapriest. Abangekho ngapha kwesisho sivumelano. Siwahluze njengegolide nesiliva aze anikele ngeminikelo kuJehova ngokulunga. Inkinga ebikhona bengasanikelwa njengoba babethe bazongenisa izinto lapha kuNehemiya. Bengasanikelwa kahle ngani ngokulunga. uMalaki ulungisa inkinga ekade isikhona manje nakuba priest nabantu. Manje kumele bahlanze ukuze banikele kuJehova ngani na banikelwe ngokulunga. Verse 4, isiya kuba mihle kuJehova iminikelo yakwaJuda neJerusalem. Ngifuna siqaphele ukuthi ke akakakhulunywa ngoKristu la.
isiya kuba mihle kuJehova iminikelo yakwaJuda nani neye Jerusalem ngifuna siqaphele hayi AmaKristu ngoba vela ikaqala indaba yethu lana kukhulunywa ngoJuda lana nani neJerusalem njengasezinsukwini zasendulo naseminyakeni yokuqala okay kusho ukuthi bebengenzi njengasekuqaleni amaJuda nani neJerusalem athi ku verse 5 ngiyakusondela kini ukwahlulela ngibe ngufakazi osheshayo ngabalumbi nangeziphingi nangabafunga amanga nangabacindezela abaqashwa ngenkokhelo yabo nabafelokazi nezintandane nabachezukisa abafokazi thina bezizwe bese sengabafokazi thina lapha asikangeni indawo bebekade sebesicindezele izintweni eziningi besichezukisa uyabona ngoba leka Kristu ifika ihlanganise wonke umuntu awusweke masiqhubeka ke Mr Shabana okay nabachezukisa abafokazi benga ngesabi mina usho uJehova sebawuthi ngokuba mina Jehova angiguquki ngalokho nina amadodana kaJakobe aniqedwa madodana kabani kaJakobe kuya ngoIsrayeli la bese thi ku verse 7 kusukela emihleni yawoyihlo nichezukile ezimisweni zami anizigcinanga buyelani kimi ngiyakubuyela kini usho uJehova sebawuthi kuya ngamadodana kabani abakalevi yeah uyabona manje ibalulekile kakhulu bazalwane usiqaphele amadodana kaJakobe lawo ekhulunywa ngabo okay asiphinde verse 7 kusukela emihleni yawoyihlo nichezukile ezimisweni zami anizigcinanga buyelani kimi ngiyakubuyela kini usho uJehova sebawuthi nokho nithi siyakubuyela kanjani umuntu angaphanga noma angarobha umuntu angaphanga uNkulunkulu na nokho niyangiphanga bese nithi sikuphange kanjani na ngokweshumi nangeminikelo iyiphi le minikelo ukufaka nezingane zabo abantu kuphethe empelini firstborn yakho uyihambise uyinikela khona iminikelo yezono esingenayo thina iminikelo yokuphakanyiswa iminikelo yamafutha ukuqhakaza manje masonke kufaka imali kuphela okay asiqhubeke bese nithi sikuphange kanjani na ngokweshumi nangeminikelo verse 9 niqalekisiwe ngesiqalekiso nokho niyangiphanga sizwe sonke ngifuna siqaphela hayi izizwe sizwe sonke isizwe siyi1 lesi okulanasa ngenisani konke okweshumi endlini yencebo hayi ezindlini zencebo kodwa endlini yencebo ezikadesho uMakhaye ukuthi beyiyodwa nomso kahle manje le ndawo ukuthi beyiyodwa yikho ubuza uthwale nani nomthwalo lapho bese sebengenisa endlini la indlu yencebo benjani biyodwa right verse 10 ngenisani konke okweshumi endlini yencebo ukuba kube ngukudla bekudliwa hayi ukuthi umfundisi athenge imoto hayi ukuthi umfundisi athenge iprivate jet hayi manje ngithi ke noma bethi bayakhipha abakhiphi ngalendlela okwakhishwa ngakhona hayi bafunda uverse 7 kuphela kaMalaki niyangirobha ngokweshumi nangeminikelo bese bengabe besaqhubeka ukuthi kwenzani ngoba sengisho ukuthi kumele kube nokudla kumele kube nokudla ilokho iqhubeke lapho ukuba kube nani na ukuba kube nokudla asiphinde uverse 10 ngenisani konke okweshumi endlini yencebo ukuba kube ngukudla endlini yami ningevivinye ngalokho usho uJehova sebawuthi uma ngingaye kunivulela amafastela sezulwini nginithululele isibusiso kunokwaneleyo verse 11 ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu nemivini yenu ayikuphutha endle usho uJehova iphindela lapha nesiqale khona into zasemasimini lena ngenxa lokho uNkulunkulu bezokhuza okudlayo kuphi emasimini wabo manje mawusebenza ikhona into edla imali ebank bathi amasimo esikhathi samanje yiyo lemsebenzi njengoba sivuka nje sebelungwini iwona amasimo okay bebevele besebenza abantu nakulesa sikhathi manje ake sibheke ngalelizwi leli uyazi Mr Shabangu ngake ngezwe inceke ikhanda impela ithi haye insizwa lenethekwini esontweni lami engiliphethe yathi thiyolobola ngo20,000 yawuthola ungasekho yathola sekusele 10 rand yabisi isole sithi hawu madoda ngadlala kakhulu ngokuthi ngingakhipho kweshumi ngokungalaleli bheka imali yami isidliwe uNkulunkulu amanga leyo nto leyo imali ebank mawungayikhiphanga
ingekho nje proof yokuthi uyikhiphile ibhenki liyakubhadala. Yes. Lento ebizokhuza okudlayo akunamali edla abantu ayikho into edla imali kuphi na ebank ake ngiqede kunika simakhaya. Okay. Ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo kungachithi izithelo zomhlabathi wenu nemivini yenu ayikuphutha endle usho uJehova Sebawuthi. Kesilale verse 12 ugcina. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba izwe elithokozisayo usho uJehova Sebawuthi. Uma zonke izizwe ziyothi niyisizwe sibusisiwe zenzani zona? Bengangengi. Azingendawo. Yes. Azingendawo. Uselapho nje uthema efunde Mdunge wayiveza lokuthi lemnikelo le ke kwakhona ukuhlukana phakathi kabani kwakho Israyeli noNkulunkulu. Bekuyinkonzo yokubuyisana. Uma uzofunda nje shabangu usayichaza kathi usabuza ukuthi njengamanje yeyaqhubeka. Ngithandile Mdunge mayithi ziningi into ezike iqale lapha kodwa zashintsha izinto. Uma ufunda la ngamabomu nje amaHebrew chapter 7 usukela 18. Okay. Imayithi ngokuba umthetho oqala uyachithwa ngenxa yobuthakathaka bawo nokungasizi kwawo. Lokhu umthetho awuphelelisanga lutho kepha sekungeniswe ithemba elingcono esisondela ngalo kuNkulunkulu. Le yanto mawuthi uyayibheka angithi eminye iminikelo sebeyenza bebezama ukubuyisana noNkulunkulu. Kusho ukuthi le yanto nje kuba kwabuye kwachithwa lo yamthetho awuzange ubasize ekubuyisaneni. Abasakwazi ukubuyisana ngale yamnikelo. Into esesibuyisana ngayo esisondela ngayo uNkulunkulu ubani? uJesu. Hayi okweshumi. Bese siyalana ke kunamanga amampunga akhulunywa abafundisi. Funa abalaleli beyazi kahle kuthiwe okweshumi ngoba bafike bekutolike ukuthi kwenzani. Bathi kuyavikela isecurity. Ivikela imali yakho nasebhenki ukuthi ingathathwa ihotokoloshi ivikela into engekho bethi nasefridge yakho ungathola ngenalo kodwa nawe ukhiphe kweshumi iyavikeleka. Ayikho lo nto leyo ngoba le yanto bekuyinkonzo yokubuyisana sisondela nje ngoKristu Jesu hayi ngeminikelo. Yabona nangakuthiwa yondla inceke yezayini ayikho le yanto ngoba ayikho ivesi manje abantu bakhipha ngoba bethuswa ngaleso simo ukuthi kumele bekhiphe ngoba imali zabo zizongena imimoya emibi intshontshe manje abenze security akuna verse ethi imali ekuyishumi security igadi imali yakuze ume kahle nasemsebenzini uzosuka manje ube broke. Ayikho leyo nto kodwa ngoba kuyakhandeka emqondweni wabantu unele ngabona umuntu sengathi imali kuyashoda ecabanga sengathi yiyo le yanto esho umfundi anti ayikho leyo nto leyo ukuthi kuthiwe kuyashoda ukudla mawungakhipha kweshumi bazonika umfundisi ngoba leyo kubekunikwa umpriest hayi umfundisi. Bese siyala ngoba kunento eziningi bese ke njengakho lokuthi gcina kuhlangana izinto eziningi ngiyakhumbula last uze wazwabuzwa athi angani bayondlana nabantu nakho lokho into engekho ngoba nento edla umnikelo esinawo thina ilowo entandane asinawo nanawo leyo yokondla abafundisi ngoba kufanele siyihlangana asinayo ukuthi kuthiwa ukondla umfundi uwodwa umnikelo esinayo eKristu ilo wokondla abantu abahlwempu abahluphekile awukho omunye umnikelo okunye nje hayi awukho nonhlobo manje laso bethi kunevesi ekhombayo ukuthi funeka simondle ayikho le nto leyo. Nawe ngiyafuna nje mhlambe ngoba sesikhuluma ngemnikelo kuhlangane la ukuthi mhlambe nikuveze mhlambe noma unombuzo ukuthi laba basafuna ukwazi ukuthi bethi umfundisi uthini umfundisi ngoba bakwenza kube into eyodwa engathi ipackage okweshumi ukondla umfundisi ukwenza zonke lezi zinto beshintshe futhi kikho lokho kweshumi bethi kuthenga ama keyboard kuthenga izitulo hayi masifuna ukuthenga ama keyboard singayihlanganisa imali akhona kweshumi ngoba into eyenzakalayo emasontweni mawuthi uyabheka abantu abathi bangamaKristu bathi kuthenga kweshumi kwakhe ibuilding kodwa uzosebememezela futhi sicela imali yesakhiwo sethempeli manje kanti wenzani lokho ngoba uthothi mhlambe lina 20 years leli bandla likhona manje kanti kushonaphi lokho uma futhi kufuna kuthengwe nama keyboard ishile noma ifile bazofuna futhi imnikelo sifuna ukuxhasa sithenge ini kodwa beyichaza lento bathi uyibona nabantu abasuke bekhona khona ngoba bayamtolekela nomfundisi angashongo lutho bethi hayi phela sithenga ama keyboard kodwa manje sengaphakathi uyacelwa futhi umnikelo we keyboard mayifika abantu abapledge futhi abapledge futhi uyacelwa futhi umnikelo mangathiwa iroof iphephukile hayi nikelani phela manje kanti besikwenzani okweshumi lento basuke benikeza umfundisi abafundisi bayadla ngalento bayanroba manje ibona abafundisi abaganga ngabantu ayikho lento ukuthi kuthiwe kunikeza umfundisi yena kumele adlenike okay ngoba futhi
ikhona abajwayele ukuyiquote futhi ku 1 Corinthians chapter 9 sizoyifunda yabo nje yonke nje lo chapter nje ikhuluma ngakho vele ba kakhulu ukhothwa noma kuphi nje kuleyo chapter leyo wayithinta yes 1 Corinthians chapter 9 yes siyayithanda kakhulu yebo ukuthi nje siye kuyo yes ngifuna siqaphele ukuthi amasonto bagijimisa nje kuyirobhela abantu hayi ngoba basuke befuna ukukhonza indaba kaNkuluNkulu yini yes ngoba nakhona kumele sikubheke nje eqaleni ukuthi ke uma siqala ke ivangeli elisha uyithintile uMakhaye umaHebheru 7 verse 18 ukuthi umthetho wokuqala uyachithwa ngenxa yokuthakathaka bawo nokungasizi kwawo ithi kule version yami lesilungu the old requirement is set aside because it was weak and useless lezi zinto lezi yes ngizothi umthetho awuzange uphelelise nje lutho kwangenisa ithemba elingcono esondela ngalo kubani uNkulunkulu yes uKristu Jesu ke mayiqala ivangeli lakhe liqala ke liyoshunyayelwa ngabafundi bakhe uKristu engasekho lashunyayelwa kuphi eJerusalem mawufunda uLuka 24 kusukela evesini lika 44 uKristu ngesikhathi eyibonakalisa kubafundi bakhe esevukile ethuneni uthi ke yiyo lamazwi engawakhuluma ngisesenani esho ngesikhathi engakayi kuphi esiphambanweni ukuthi uKristu uzozisa ubuhlungu avuse kwabafileyo bese kushunyayelwe egameni lakhe ukuphenduka nokuthethelwa kwezono ezizweni zonke kuqalwe kuphi eJerusalem liqalwe ke ibandla kuyizenzo kwethu uKristu ke uyala abafundi bakhe kuMateyu 28 verse 18 mayithuphiwa amandla onke esevukile emhlabeni nasezulwini uthi ke hambani nizenze izizwe zonke abafundi bakhe okholwayo nizombhabhadisa athi ke ku verse 20 bese nibafundisa ukugcina konke nginiyale ngakho ubuKristu abufundiswa izinto uKristu angaziyalanga sifike sikubone kanjani na sibheka ke imfundiso yabapostoli noma ngithi sibamba imfundiso kaKristu ngomlomo wani wabapostoli uKristu ubeuqonda miseshaba ngumthetho ukuthi ukhona kodwa wathi kubafundi bakhe nebafundisa ukugcina konke nginiyale ngakho sabona ke sebefundisa ke ini abapostoli okay yikho ke njengoba sithi ke uma uyibheka ayinampriest njengoba seshilo ke uMakhaye abasekho abapriest akukho futhi la lizothi khona abafundisi abathathe ini okweshumi noma iminikelo njengoba sesithi ke nje ke asikho kwasona isondlo sabafundisi ngiyithanda ke u1 Corinthians chapter 9 ukuthi ke simbheke njengoba usushilo okay engathi nje singayiqala mfowethu Makhaye ku verse 1 okay inkululeko nelungelo lika Paul verse 1 right angikhululekile na umbuzo angisiye umpostoli na angimbonanga uJesu inkosi yethu na nina anisiwe umsebenzi wami enkosini na noma ngingesiye umpostoli kwabanye nokho kwinina nginguye ngokuba uphawu lobupostoli bami enkosini yinina 3 lokhu kungukuziphendulela kwami kwabangisolayo Paul beyiphendulela lana kade bengisola okay asinalungelo yini lokudla nokuphuza na awuzwakhe kuyenzeka bayibambe baphelele nje lapho kuphela verse 5 asinalungelo yini lokuhamba nomzalwanekazi ongumkethu njengabanye abapostoli nabafowabo benkosi noKefas na kanti yimi kuphela noBarnaba esingenalungelo lokuyeka ukusebenza na right ngubani oke aye empini ngezakhe izindleko na ngubani otshala isivini angazidli izithelo zaso na uverse 7 nje uyedwa banokumfunda emasontweni baphelele nje la yamuzwa uthini ngubani oke aye empini ngezakhe izindleko na yebo ngubani otshala isivini angasidli izithelo zaso na usefunda adle khona ke la ngoba ebona le vesi ngobe yes usefunda adle yes njalo kakhulu yeah ngubani owelusa umhlambi angadli ubisi lomhlambi na ufunda lu7 baphelele kuye uzodla kubazalwane usezodla ke manje kubazalwane uthi ke uverse 8 lokho ngikusho ngokwabantu nje na nomthetho kambe kawusho khona lokho na uyiphindisela kuphi le mthethweni umthetho incwadi lekade bebhalelwe bona la ukuthi umthetho uthini yes yebo ukuba kulotshiwe emthethweni kaMose ukuthi ungayifaki inkabi simfonyo nxa ibhula amabele konje uNkulunkulu ukhathalela izinkabi na noma ukusho ngenxa yethu impela na yebo kwalotshwa ngenxa yethu ngokuba olimayo kufanele alime enethemba nobhulayo abhule enethemba lokwabelwa naye bafike bagcine futhi nalapho bayithanda le verse asiqhubeke verse 11 uma thina sihlwanyelekini okomoya kuyinto enkulu uma
kuyinto enkulu yini uma sizovuna okwenu kwenyama na siqhubeke futhi bayibamba futhi nawo bagcina 12 uma abanye behlanganyela lawo mandla phezulu kwenu kungebe yithi kakhulu na asiqapheleke manje nokho asilisebenzisanga lelo gunya kepha sibekezela ngakho konke ukuze singalithiyi ivangeli kaKristu liyathiyeka mawuzothatha lezi zinto uthi ngomapostoli nokho asilisebenzisanga lelo gunya ukuze singalithiyi ivangeli kabani likaKristu asiqhubeke verse 13 anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli badla okwethempeli nokuthi abakhonza ealtar bahlanganyela nealtar na okay ngifuna siqaphele ke ethempeli bengabi umuntu oyedwa akusakhulunywa ke manje lento ayikhothayo yasemthethweni laba kade belapha bebefike benze njani badle khona bengabi yini nabadumisi bebedla khona kodwa esontweni kuvela kumfundisi yedwa ukhothi umthetho kade wenzeka lapha yes njalo verse 14 ngokunjalo inkosi imisile ukuba abamemezela ivangeli baphile ngevangeli bayithanda futhi nayo le kakhulu asiqhubeke kepha mina angisebenzisanga lutho lwalezo zinto futhi lokho angikulobanga ukuba kwenziwe kanjalo kimi ngokuba kungaba ngcono kimi ukuba ngife kunokuba umuntu alenze ize udumo lwami kanjani verse 16 ngokuba noma ngishumayela ivangeli angenaludumo ngakho ngokuba ngimelwe ukwenza njalo ngokuba maye kimina uma ngingalishumayeli ivangeli ngokuba uma ngikwenza lokhu ngokuzithandela kwami nginomvuzo kusho ukuthi umuntu oshumayela ivangeli nje ngokusithandela kumele ahle usho njalo verse 17 ngokuba uma ngikwenza lokho ngokuzithandela kwami nginomvuzo kepha uma kungengakho ukuzithandela kwami khona ke kungumsebenzi engiwuphathisiweyo verse 18 pho uyini umvuzo wami na uyabuza apostle Paul yini umvuzo pho uyini umvuzo wami na uyilokhu kuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho ukuze ngingasebenzisi ilungelo lami enginalo enkosini make wafuna imali uyalidayisa ivangeli usho njalo apostle Paul uthi pho uyini umvuzo wami na uthi ukuthi athi ngiphini pho uyini umvuzo wami na uyilokhu kuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho ukuze ngingasebenzisi ilungelo lami enginalo evangelini usuke umuntu eroba abantu mayezofike ke akhotha incwadi kaPaul bese engaqhubeki nayo ukuthi uPaul ufike kwalichitha ini ilungelo la okay ngifuna silibheke kancane nje futhi Makhaye ngifuna silibheke nalelo lungelo ukuthi uma umpostoli Paul ekhuluma ngalendlela lena iliphi leli lungelo lakhe lokudla evangelini akhuluma ngalo na yes ukuthi lelo lungelo lelo iliphi lelo lungelo lelo ake siyobheka ngoba ngendlela ongakhona kuba engazathi ilungelo lokuqoqa imali kodwa yena akalisebenzisi okay I'm sorry Matthew chapter 10 Matthew chapter 10 yes Matthew chapter 10 iliphi leli lungelo leli elisemthethweni yes ngoba lana bengakaqali nendaba kaNkuluNkulu ngoba lona liqala ngale Deuteronomy leli lungelo ukuthi ungayifaki isamfonyo inkabi ebhulayo njengoba kade 18 yes nelungelo ukuthi kisebenzise ifanele ini inkokhelo yaso make sifundeke Matthew chapter 10 verse 7 okay siqale nje ku verse 7 uJesu ngesikhathi abathuma abafundi bakhe uthi ekuhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu ususondele phulukisana abagulayo nevusa abafileyo nihlambulula abanochoko nikhiphe amadimoni nimukelisiwe ngesihle yiphani ngesihle okay unasiba lethi nimukelisiwe ngesihle yiphani ngesihle alidayisi ivangeli okay uyabona into yamahala yes khona lezi zinto lezi ngeke ngezwe inceke kwakuthiwa uzoshumayela 3 days khona lapha eSoweto kwathiwa i-charge 48,000 ngokushumayela i3 days iphani ngesihle nani nimukeliswe ngani ngesihle verse 9 ningaphathi golide nasiliva nathusi emaxhakeni
yenu nasikhwama sendlela namabhantshi amabili nazicathulo naludondolo ngokuba isisebenzi sifanele ukudla kwaso bebezohla nje kulezi ndawo kade behamba beshumayela kuphi kuzo lento ebithi sisebenze siyifanele ubedle evangelini ube ngamanye ube ngashumayela ukudla futhi kusho ukuthi mawuzofika bakuthengele KFC bakuthengele la okade ukhona okay mawudla ikhabishi bekuthiwa bangaphathi lutho abazokudla isebenzi sifanele yini inkokhe bebehamba iawuthi kakhulu ke le yale ndoda lena elinda abantu Sunday yondlelo ihlala emzini wayo yendliwa for ini uyabona leli ilungelo bekuwumuntu obehamba hayi umuntu okuthiwa nje nakho uqale isonto manje sekumele kanjani sekumele adle cha akusiyilo lelo bengelona ilungelo lalo lokubiza imali lokuthengelwa umuzi lokuthengelwa ini na lokuthengelwa imoto okay awuthi ngiqhube ngiqade mhlawumbe bese ngimnika ithuba okay ake sibheke ke u2 Thessalonians chapter 3 ufuna ukuyiqeda le ndaba okay 2 Thessalonians chapter 3 ngoba omunye uzothi i1 Corinthians chapter 9 obuyithinta uzothi hayi mhlawumbe uPaul bekhuluma nje ngokuthanda kwakhe duye akalisebenzisanga lelo lungelo le okay sibheke ke 2 Thessalonians chapter 3 verse 6 kodwa siyaniyala bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu kuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele bengahambi ngomyalo eniwamukele kithina okay ngoba angithi sibambe isifundiso sikaKristu ngomlomo wani wabapostoli kuthiwa abantu kabazehlukanise nabazalwane abangahambi ngomyalo esiwamukele kuphi kubapostoli ngoba ibona ababeke iseselelo asikhulumi ngomuntu othi umpostoli namhlanje sisho lapha ababeke ifoundation okay verse 7 ngokuba nani niyazi ngokwenu ukuthi kufanele ukuba nisilingise kanjani uyalingiswa umpostoli ngokuba nani niyazi ngokwenu ukuthi kufanele ukuba nisilingise kanjani ngokuba asihambanga ngokungafanele phakathi kwenu asidlanga sinkwa samuntu ngesihle futhi free of charge niyazi akadlanga ukuthi umpostoli uthi asidlanga akasasho ke manje yena kuphela asidlanga sinkwa samuntu ngesihle kodwa sadla ngokukhandleka nangokukhathazeka sisebenza ubusuku nemini ukuba singasindi umuntu kini uyasinda umuntu ohlala efuna ukondliwa evangelini uyasinda bathi abapostoli basebenza ubusuku nemini abadlanga sinkwa samuntu kodwa basebenza ubusuku nemini ukuze bangabasinda abazalwane awulalela uverse 9 kungengokuba singenalo ilungelo lani ileliyana lokondliwa yakuverse 9 kungengokuba singenalo ilungelo kodwa ukuze sizinikele sibe isibonelo kini sokuba nisilingise laphela ilungelo lokondliwa inkosi yami yikho bethi abahlukane nabantu abangahambi ngomyalo abawumukele kubapostoli bathi hayi ukuthi sasingenalo ilungelo kodwa sazinikela ukuba sibe isibonelo sokuba nesilingisi athu 10 ngokuba nalapho sisesekini saniyala ngalokho ukuthi uma umuntu engathanda ukusebenza makangahle ahamba usebenza madoda ake ngiphinde nami ngene la uzothi ngiyasebenza njengoba ngishumayela hayi ivangeli okay usasebenza ke ngifuna uyilungisa khona la ake ngiqhubeke khona kagcine khona umdungu ngizela ukuthi izwakale le ilungelo alright ilungelo ubebe nalo ngoba ukuthi anginalo ni ilungelo lokwenza lokuthi ngihambe nomkethu na banalo ilungelo kodwa ngithanda lo verse 18 ozocacisa kahle kamnandi la ku chapter 9 verse 18 u1 Corinthians silo simpinda nje pho uyini umvuzo wami na uyilokhu kuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho ukuze ngingasebenzisi ilungelo lami enginalo evangelini kusho ukuthi bebenalo ilungelo wonke umuntu unalo ilungelo kodwa awusebenzisi ilungelo lakho kuphi evangelini ngoba ivangeli elikaKristu akulona elakho kusho ukuthi nasikhuluma ngelungelo unelungelo lokuthi mhlambe uma uthanda uyokwenza open air la emgwaqeni ushumayela ngokuthanda kwakho kungemsebenzi ophathisiweyo
ukuthi yelapho uzenzela ngokuthanda kwakho ushumayele ucela imali kunjengabantu ombone ecule estradini ecule eqede lapho usebeka isithi ufuna ama 50 cent ngoba lokhu kwenza ngelungelo lakhe akaphathiswanga kodwa leli ivangeli nje balichaza lithi kuyini pho ilungelo lami na ukuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho free of ukuze ngingawuthi umsebenzi ngingathi ivangeli ngelungelo kusho ilungelo kunalo kodwa ilungelo alingawuphazamisi ini ivangeli likaKristu ngoba make ngafaka ilungelo lami evangelini ngiyawuphazamisa kusho ukucela umnikelo ukondliwa mina ngithi uma benze ezabi izinto balungile bebe nalo ilungelo kodwa uma ngabe bakhuluma ngevangeli kaKristu bayawuphazamisa umsebenzi baliphazamisa ivangeli ngelungelo labo uma esebenza umuntu ethi kunento eningi abayichaza umdungu bethi eshumela mhlawumbe ufikile abathanda ukusupport umsebenzi kaNkulunkulu uma usuphazamisa lo msebenzi lo ufuna support yena musuphazamisa ivangeli kaKristu ngelungelo lakho uma ufuna ukuthi usupport ezintweni zakho hamba uyocula ukwenze yonke into oyithandayo kodwa ilungelo lelo nalo unalo alifakwa lapha evangelini alifakwe evangelini uyabona futhi Makhaye likhona elinye ihlathi abacasha kulo yalazi lezi 2 Corinthians chapter 6 oyiba okay malithi onikela kancane uvuna kancane oh yeah kuba ngazuthi leyo ncwadi leyo incwadi yokupha umfundisi imali akusencwadi yokupha umfundisi Asinawo sinomnikelo owodwa ebuKristwini okunikela kwabantu abanjani abahluphekile mhlawumbe uthi onikela kancane kwabahluphekile okay sizoya la ngoba ngithi bona bayitolika sengazi ukuthi kushiwo kubani kushiwo umfundisi yes sizoya la ngoba akukhulunywa ngani ngomfundisi isikhathi apha esigijima kodwa nje ivangeli alibizi lutho futhi abakwazi abalayeli alibizi lutho mase libiza elinye lelo mhlawumbe omunye Makhaye uzoba nombuzo ukuthi manje ama-keyboard sewathenga ngani cha yenza nje quotation wena unikeza abazalwane ukuthi manje nansi 22,000 efunakalayo laphana ukuthi sithenge ini ama-keyboard akusiwona wakho abazalwane abenhlanganyela nabo ayikho into efike onomfundisi la uyabona kodwa into yenu ninonke kusho ukuthi kufanele uma usuyikhiphile i-quotation mayihamba ziyothengwa lezi zinto lezi buya phela ubabonise futhi makunoshintshe buya banikeza abantwini uchange yabo kube nenkinga kakhulu ucommissioner nabona la ko TV lana uke ucommissioner kwavela kakhulu efuna ama account amadoda athile adumile la amasonto kuthiwa lethi account yesonto athula thitu uyabona uma kuzoba umnikelo ngoba izinto zonke zifuna imali kodwa fanele sihlukanise indaba yomnikelo kaNkuluNkulu nezifiso zethu uma sithenga ama keyboard izifiso nje zethu uma sithenga ama mic izifiso nje zethu asengahlanganisi ke noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ufuna abantu abazopledge amasithenga instrument uyabona asiyinikele nje lento njengabafana bani bebhola ifana njengalento Mr Shabango leyo kuthandazela umnikelo baba sebenikelile uzovula izinto haya ukurobha abantu ayithandazela into engenamphefumulo uyabona ake silifundele lihlathi abacasha kulo 2 Corinthians chapter 6 okay 2 Corinthians chapter 6 bathanda bona ukufunda nje uverse 6 malizothi kepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu okay bese kuthiwa yabona mawunikela kancane bebebona le mali bengayisebenzisi lento ebishiwo la ake sifunde from verse 1 chapter 6 2 Corinthians chapter 6 siqale I'm sure 2 Corinthians chapter 9 2 Corinthians chapter 9 simqale from verse 1 yes ngokuba amaqondana nokukhonza abangcwele akuswelekile ukuba nginilobele ngokuba ngiyalwazi uthando lwenu engizincoma ngalo ngani kwabaseMakedoniya uma ngithi iAkhaya lase lizilungiselele kwanyakenye nokuthi ukushisekela kwenu kuvusile iningi labo Apostle Paul ufike wazincoma kubazalwane baseAkhaya ethi iMakedoniya ilungisile from last year sizwe ukuthi ukhuluma ngani yini lento elungisile okay okay bese ethi okay angiphinde verse 2 ngokuba niyalwazi
ngokuba ngiyalwazi uthando lwenu engizincoma ngalo ngani kwabaseMakedoniya uma ngithi iAkhaya lase lizilungiselele kwanyakenye nokuthi ukushisekela kwenu kuvusile iningi labo. Kepha ngithumile abazalwane ukuba ukuzincoma kwethu ngani kungenziwa ize maqondana nalokho ukuze kuthi njengokusho kwami nibe senilungisile. Uncenga abazalwane lana ngoba utshena abazalwane baseAkhaya ukuthi iMakedoniya iprepared kwavusa ithemba kwabaningi. Yeah. Uthi ke manje ngiyacela ke nilungiseke abazalwane sizoza ukuthi yini lento elungiswayo. Okay. Ukuze ukunimpreza kwami kungatholakali sekuyize nje. Yeah. Okay. Funa uma ngabe kufika kanye nami abaseMakedoniya banifumane ningakabi nilungisele sijabe thina singasaniphathi nina ngaleli themba. Ingatholakali bafika abazalwane bathole kodwa lento ethenjisiwe lana ingekho bese bengabe besabathemba abazalwane. Ngalokho ke bengithi kudingeka ukuba ngincenga uverse 5. Ngalokho ke bengithi kudingeka ukuba ngincenga abazalwane ukuba bendulele ukuza kini balungisele ngaphambili isipho senu esathenjiswa ngaphambili sona sihlale silungisiwe sibe njengesibusiso singabi njengesokuncishana. Okay. Bathembisa abazalwane la. Umuntu othembisa abazalwane la ayimi lenkonzo ngani ngezi kodwa ibona kade bebathembisile. Uma uzofika kwami ngikuthembisa ukuthi ngizokunikeza ini imbuzi bese ethi uMakhaye phela lungisa phela ngoba ushabanga uyeza ngeke asakuthatha ngalelo themba ubethola lembuzi ingekho. Okay. Yes, ake siqhubeke. Kepha useyakhuthaza ke verse 6. Okay, ungiqedela verse 5. Ngakho ke bengithi kudingeka ukuba ngincenga abazalwane ukuba bandulele ukuza kini balungise ngaphambili isiphiwo senu esathenjiswa ngaphambili babathembisile. Sona sihlale silungisiwe sibe njengesibusiso singabi njengesokuncishana. Verse 6. Kepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. 7. Yilowo nalowo anikele njengalokho ezikhethele khona enhlizweni kungabi ngokudabuka nangokucindezela ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. 8. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame ukuze kuthi ninokwanela konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke nivame imisebenzi yonke emihle njengokulotshiweyo ukuthi wahlaphaza wapha abampofu abahluphekileyo ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela evise imbewu yenu andise izithelo zokulunga kwenu. Khuthaza abazalwane ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana. Yes, kuyaphanwa la bapha abazalwane la. Akusumnikelo wamfundisi lo. Ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu. Ngokuba ngicasimulayela uverse 12. Ngokuba ukukhonza ngalenkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele babenikeza abazalwana kade behluphekile. Kodwa ifunda lapha na kube sengazi ukuthi iphiwa ubani iphiwa umfundisi. Mathi uhlwanyela kancane uzofuna kancane. Verse 12. Ngokuba ukukhonza ngalenkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele kepha futhi kuvamisa kakhulu kumbonga uNkulunkulu ngabaningi. Hey Nkosi yami. Sise lapho nje singakaqedi. Inkonzo yokuswela le. Inkonzo yokuswela. Kusho ukuthi wona ungaqoqa lo mnikelo but hayi ukuthi kufanele kube okwamfundisi kuphela. Hayi nokuthi kokuphela owebandla ngithi ngithi nje kufanele ukuthi ama donation ngoba uma sifuna ukuthenga izitulo singayihlanganisa imali sithenge izitulo sizohlala sonke futhi akekho umuntu ozobusiswa yabona angeke ngoba into zethu inhlelo zethu futhi angeke sifundele izwi sifundizwe ukuthi kuyanikelwa ngoba into esihlanganisa thina ngoba kwezinye indawo mhlambe banazi izitulo abayikhandela zona amabhentshi abalo bethenga izitulo yabo manje into ewuhlelo lethu ukuthi thina sithenga izitulo thina sifuna ukushaya ama keyboard abanye bawashaya uhlelo lethu akukho umuntu ozomela efunda ivesi ufunda ivesi yomnikelo ngoba into nje siyenzayo yikho ngithi uwodwa umnikelo akusiyumnikelo into esiyenza thina yabona. Okay ngiyakuzwa
malithi onikela kakhulu uyohlwanyela kakhulu uyohlwanyelani ohlwayela okay nansi into engithandile angithi uyabona ngithi njengoba sishilo sathi umnikelo omangezwe wabahluphekile enikela kwabahluphekile isibusiso sikhona ngomnikelo ukunikelela abantu abahluphekile kusho enikela kubantu abanjani yikho egcineni ithi ukukhonza ngalenkonza aqedi nje ukuhlupheka noma aqedi ukuswela kuphela babe nikeza abazalwana akade benjani akade behluphekile so iwona mnikelo uze wathi uJesu esakhuluma nje ngabafundi bakhe bungakaqala ubuKristu uthi uma unikela kohluphekile isandla sakho sakwa right esikwenzayo unikela uma unikela kohluphekile esakwa left masingazi okay umnikelo omangezwe ebuKristwini ukunikeza abantu abanjani abahluphekile kuphela awukho omunye lokho kunye lokhu nje yiqiniso ukuthi izinto zonke zihamba ngemali kodwa kuyinhlelo zethu singafaka kubani uNkulunkulu lapho noma ngoba lento bebeyixoxa nje bona yabethi unikela kakhulu uyovuna kakhulu angithi into akade beyihlanganisa nabo kusho ukuthi ke sithi ke noma kuthiwa ke kunikela umuntu ohlupheke noma ona njani mhlambe la siyafaka lo mnikelo esiwenzayo kusho ukuthi kibo bonke abantu ngabe sihlelile la mhlambe sishayelana imali nginikele mawuthi nawe uyanikela ke unikele umuntu kibo bonke abantu unikela kithi sonke nawe uyothola kakhulu ngoba mayibuya imali nami ngizokunika nomntu kodwa mawuthi unikele ugcine la ungasadluleli phambili ngeke uthole kakhulu kodwa hayi ngoba ukuthi isibusiso ukuthi iyobuyisa iningi ukhipha yonke imali ukheshwa ukuthi izobuyini ngakhona lokho akukhona lokho uyazi ngofike kwavuka leli lizwi le isikhathi esingasekho nje ndasekho ke phela sesiyaphela ngaze ngayifunda leyo funda nje kancane Isenzo 4 all right Isenzo 4 verse 32 isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye namphefumulo munye akwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuthi ngezakhe kodwa bakuhlanganyela konke abakholwayo bahlanganyela izinto zonke angazi manje yesayini yes 33 abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu umuso omkhulu wawuphezulu kwabo bonke kwakungekho oswelayo phakathi kwabo uthola ke inceke ihamba ngeprivate jet kodwa kunabantu abahlala emkhukhwini abasokolayo yeso lona verse 34 kwakungekho oswelayo phakathi kwabo ngokuba bonke ababe ngabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho baletha imali yalokho abathengise ngakho bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli kwaba yilowo naloyo wabelwa njengokuswelwa kwakhe hayi ukuthi bayinika abapostoli ukuthi bahambe nayo yikho bethi bona ilunga labasebenzisana kwabelwa umuntu njengokuswela kwakhe ngama yamazi omunye uhlale inceke uhlale santhini abantu abanye bahlala emkhukhwini ingane zenceke uyise university abanye ingane zabayifundi uyayibona lo ndawo lona ayikho ngamanye amazi ithi lento lena make sithi ke mhlambe kwenzeka abazalwane ngezibonelo ake sithi mhlambe bawushumayela noma mhlambe noma eMaritzburg bese becela idonation kuba abazalwane uyabona ake sithi sihamba su20 nabantu kushuthi abangama-asha abazodumisa lapha ake sithi ke kuphuma noma 100,000 kwenzeka kanjani manje besiza kimi bona mhlambe sebethola nje ilokhuzana imali yokudla kuphela angithi sihambe sonke siyosebenza manje sishela phela ezintweni zonke abahlanganyele izintweni zonke umfundisi umuntu ngoba phela izipho zonke abantu bayefana angithi nabo labantu uthola ukuthi bagadi itent bayadumisa abayobashaya imoto uhluke ngani ngoba abantu bonke angithi sisebenza sonke enye into nje ngingenela abazalwane ngoba sesizoqeda sikhuluma ngokweshumi abanye kufike ethi ke nasithi asinakho okweshumi ebuKristwini athi uJesu uyabonakala kweindawo ekhuluma ngokweshumi mina ngithi kunalemfundo akafika yinikeza abapostoli mayithi hambani nezizizwe zonke abafundi bami nebapaphathise nibafundise ukugcina konke ngeniyale ngakho sibamba ke lemfundo yabapostoli lithi kilizwi abapaphathiswa abakhola ngalelo langa kwanezela kulo ibandla kungathi abantu abayi3000 lithi ke base beqinisela njalo esifundisweni sabapostoli okuyimkhuleko nokuhlangana including nani nesidlo yabona babambelela kulesi sifundo manje abapostoli asikaze sibone befaka isifundo sokuthi akufundiswe ngokweshumi akaze besifundise lonto akaze futhi bebhadale benikezwe kweshumi manje bese bezokhotha na iverse Matthew 23 verse 23 ngezela ukuthi sesiyaqeda angiyikhothe ithi konke wasesiyaqeda maye kunina ababhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nithela okweshumi kwentshukume nokwentshungu nokodonqa niyeke okunzima komthetho ukwahlulela nesihawu ngokukholwa benimele nikwenze lokho ningakuyeki
ilento ade ikhotha uJesu Yeah. ukuthi ke ubona bekwenza zonke lezi zinto bathela lokho kodwa ngokukhola bekumele bekwenze la lokho sengathi ke manje uthi uJesu akuthela okweshumi uyazi ukuthi babhadla abaFarisi la enasinabo abaFarisi ukhuluma into ekade isekhona lapha ngoba usho ukuthi ibandla lika Jesu noma ngoba igazi vele ngakachitheki ibingakaqala inkolo yakho yabona so manje besakhuluma ngabaFarisi nje utshela bona ninabaFarisi bayeke nina nithela okweshumi nani kodwa niyeke lokho okunzima bekumele nikwenze vele bebekwenza ngoba beyisayekhona lenkonzo okweshumi bese bethi uJesu ukhulumile ngakho mawufunda leli verse akazange uJesu ukuthi kukhokho kweshumi akuyona imfundiso le abafundisi abasho ngale verse asikise ungene emlonyeni ngeke abafundisi sebeye kuma Bible school bafunda bathi manje sengiyasebenza ngisebenzela uNkulunkulu fanele ngihole nithi ayikho lento yokuthi fanele ahole ayikho kwethu mawufundisa enzo 20 verse 33 uthi uApostle Paul akubazalwane uthi angifisanga siliva nagolide nangubo niyazi ukuthi izandla zami zasebenzela izinswelo zami nalaba kade benami uthi ngangibonisa ngokusobala ukuthi kufanele nibasize kanjani abantu abawiki futhi ningakhohlwa namazwi enkosi ukuthi ubusisiwe isandla esiphayo kunesandla esinjani esimukela kusizwa abantu abahluphekile abafundisi baroba abantu bafundisi yekani ukurobha abantu alikho ilizwi elithi akudlu umnikela ayikho lokho kusho ukuthi uma ngabe ngihamba is either ngivula isonto noma ngenza ama open air manganikezwanga lutho angamukele nje ukuthi angitholanga mina lithenizwe lithi ivangeli alibizi lutho umushumayela ngikwenza ukuba ivangeli lingabizi lutho ngingasebenzisi ilungelo lami evangelini uze ngingalitiyi noma ungafunda noma wenzani ngoba santu bafunda bakuthatha kodwa kulelo lungelo nalo lokuyofunda kwakho nokwenzani nokuyomestratini ungathathi ilungelo lakho ulisebenzise kuphi evangelini ngoba ivangeli alibizi lutho abantu abakwazi lokho alibizi lutho ivangeli alikhokhela ukushumayela kwakho akukhokhelwa alibizi lutho futhi nangesikhathi uye eBible school wawuyiyela wena manje uthanda kwakho lokho futhi nithi akunasiqalekiso la ukuthi angikhiphanga nje okweshumi akunasiqalekiso ayikho nemfundo esho njalo batshela ukuthi i-security ayikho leyo mfundo ngoba babatshela ngomqondo abafundi lento bekulethwa kwenkomo bekulethwa kubani babafundela ngenisana okweshumi uIsrael akade bengenisa lapho esizweni kuze kuthiwa ukuze nezinye izizwe zibone ukuthi ubiziwe uyabona ukuthi isizwe sotha kade zingenisa okweshumi kule yandlu kuze kuthiwa bozobavulela amafastela ilesi kuze kuthiwa ezinye izizwe kuze zibone ukuthi ubiziwe ngoba bezingangeni amanga lawo kunjalo nje kusho ukuthi okhiphile okweshumi nongakhiphanga bayifanela nalona okhiphile yena uyiluzisile nje uNkulunkulu akayifuna abafana uluzile lo futhi sesho nje phambi kwaNkulunkulu akekho ufika bengcono lona nje na uyiluzisile futhi khonto kwayisho wathi futhi uNkulunkulu umoya akazidli lezi zinto lezi eziphathekayo udla okamoya ngoba yena umoya so this thing yokuthi siyisa kuNkulunkulu eqinisweni egcinena ayiki kuNkulunkulu okay kumele siyibheke angithi mabezothi lethana imali kaNkulunkulu wobheka ukuthi igcina ithathe obani kusho ukuthi makuzothi wangenisane noma lethana imali kaNkulunkulu besidliwe emakhaya basuke bethu uNkulunkulu wakho emakhaya yebo ngiyaqonda ukusho njalo bonke laba abathi ngenisane imali kaNkulunkulu bese bayayidla ibona koNkulunkulu futhi uNkulunkulu ngempela because uNkulunkulu othi niyangirobha kuloko meaning kumele igcine ifike kuNkulunkulu kumele begcine phela ifike kuNkulunkulu ngoba yizwe kaNkulunkulu manje mayizofika kumakhaya kusho ukuthi kahle uNkulunkulu wakho emakhaya ngicela niqabane nabo mangabe nifuna ukuxabana nabantu yekani nje ukukhiphisa abantu okweshumi abantu futhi uNkulunkulu baphathelwa ngisho iBhayibheli naye lapha epulpit bamphathela khona unkosikazi wakhe kusukela omunye umama amphathela ayombekela kodwa baningi abantu ade beya lapha baphathela bamenza uNkulunkulu vele hambani yosebenza madoda hambani yosebenza bafundisi niyekele indawo yokurobhana nabantu niyekele indaba zokurobhana nabantu imali uJanuary nje barobha abantu kakhulu uzokuthiwa nikela khona ngisho first fruit khona abanye makuJanuary unikela ngawo wonke umholo wakho kuthiwa i-first fruit izinto esingenazo kwisivumelano indoda engafuni ukuyosebenza lithizwi ayingaphiwi ukudla kwayona i-first fruit iyayidliwa ngabantu hayi ukuthi ayiye kubani ayiye kumfundisi so ke izinto ehluphekisa abantu kakhulu esontweni noma izinto ehluphekisa abantu ecountryn abafundisi shothi noma ngabe uthi umuntu nami ngibiziwe njengoPaul ngenza nje example noma ngathi nami ngibiziwe ubizo lolu lokuthi mangishumayele ngenza lo msebenzi lokuphela nithi akungabi yiwo kuphela uma ngabe senza wona kuphela kangahle
mele asebenze eceleni ukuthi enye into abantu bengamaKristu bayazi kahle ukuthi asinayo imfundiso yokweshumi yonke le mabefuna ukurobha abantu banirobha abafundisi mabefuna ukurobha abantu uhambe yolanda leya covenant eyayenzwa ubani uIsrael ayontshontsha khona azoyihlanganisa ngapha athi kusho uNkulunkulu indlela ke yokurobha kodwa mayezohamba ngobuKristu kahle uzofunda lemfundo esinikeziwe kaKristu elithi lizwi ku 2 John chapter 2 verse 9 lithi loyo weqisa engeme ekufundiseni kaKristu akanayo uyise nendodana manje abame ekufundiseni kaKristu bese afuna ukurobha untshontsha lapha emuva nakho yena mayentshontsha akafundisi njengoba kubhaliwe ngoba phela imbeke ukuthi idliwa kanjani ikhishwa kanjani iminikelo ibikhishwa after 3 years kwahamba kwakhishwa after unyaka kodwa inyanga nenyanga bayakhipha iSunday neSunday bayakhipha manje uyabona ukuthi abahambe according ngoba bekuphuma after sephume iprofit ngoba bekuyinzuzo inzalo yalezizalo sitshalo obutshali lensimini yakho kuleyo nzuzo yakhona bese ukhipha 10% mawunenkomo kune profit masezalile hayi ngemali oyihola kusala ngoba le mali oyihola emsebenzini hayina profit kunjalo abantu osebenza amadoda abantu osebenza ungikhumbuza abantu siyashumayela nathi asizidli imali zabantu asidli imali yamuntu ungikhumbuza indaba la kaPaul ngiyakhumbula ukuthi uPaul wahamba wahlangana nomunye umama waba ne-connection naye wayishumayela kakhulu i-connection yabo kwakuwukuthi njengoba uPaul nje wayekhanda amathente nalo mama wayekhanda amathente kunjalo ngiyithanda manje manisho kanje nithi even no Paul yes wayelocate shumayela but esebenza ngamathente awathengisa ashumayela wazi wahlana nomunye wenza same job futhi kunjalo kubeka le business yabo kodwa beshumayela kunjalo hlobo sami kunjalo kuyasetshenzwa nje kuphela umuntu mayengafuna ukusebenza makangadli umuntu oyikelelwayo wohluphe kahle leso sibusiso uNkulunkulu akabusisa umuntu onjani umuntu ohluphekile ngoba usuke ngenalutho ngempela bese umsiza kanacathula kanalutho umsizeke manje masikhiphe emalini la esontweni sithenga izitulo uqeda uhlale nazo leso situlo uzobusiswa kanjani ngoba mawusakhile thephe uqeda ungenekile ngoba umuntu oswele makuthiwa kanakudla makuthiwa kanampahla umthengele impahla akwenzeke ukujike egqoke uwe futhi manje ngoba usukumupha awusukuthatha manje la esontweni uyakhipha kodwa nawe uwakhona yini kuthiwe uzobusiswa ngoba lento ingeyethu i-donation nje manje ukurobha abantu uzobusiswa nikelani khona nizobusiswa into engekho yonke leyo kunjalo lokho ethi umuntu ubaba wethu kodwa odle inganeni bakonjani ubaba onjani usebenza baba ubaba odle ingane ubaba kaze elophi ingane into enjani leyo hayi no kuyezwakala sesiyivala nje bafundisi nithini i-free will yona ikhona okay besikhuluma ngokweshumi i-free will yona singayikhipha ke i-free even if akunakuthi mhlawumbe sikolekela izitulo sikolekela ama keyboard atala free will okay masibeke nje kanti angithi umnikelo omayo balaleli umnikelo nje omayo ezwini owabantu abahluphekile lokho kunje nje kuyizinhlelo zethu ngokuvumelana uma sithi njalo sibe nemali esifuna ukuyibeka ebhenki sizokwenza 1-2 inhlelo zethu ungabathola abanye over the street bebebona benganalo lo hlelo lo dependa ngoba izinto zonke ihamba ngemali yes inhlelo nje zabo kodwa hayi ukuthi uNkulunkulu kune free will ngezwe akuna free will ngezwe umnikelo nje eKristwini uyi1 wokunikelela abantu abanjani abahluphekile kwayona leyo mali enizoyibeka ebhenki kufanele nivumelane ukuthi yenzani futhi abantu fanele babe nelungelo lokuyibona ukuthi iyakwenza ngempela yini asikho isidingo sokuthi anikele umuntu kwayona kuleyo mali leyo uma engaboni ukuthi yenzani ngoba imali nje yabo njengabafana bebhola mabethi asikhipha imali ukuze sithenge ibhola sinomnikelo nje oyi1 akuna free will emangezwe uyi1 nje umnikelo okusiza abantu abahluphekile qinisile inhlelo zethu ngoba nangithi inhlelo imfundo ifika inikeze bonke abantu akuyona ke imfundo inhlelo ngoba uma sikhonza la eGold noma kuphi indawo mhlambe siyarenta siyabona asihlanganisele imali kuze sibhadale rent inhlelo zethu mangifika le ekhaya kunomuzi sakhile sikhonzela endlini yasekhaya masikhonzela akubhadala rent manje soyifika kanjani ngoba kuya ngokuthi nini endaweni kuyona inhlelo zenizime kanjani ngenxa leyo situation eninako kuleyo ndawo manje inhlelo nje angeke uzuthi umnikelo ngoba akuna free ayikho bayona ayikho free will ayikho bayona leyo banokuloba abantu bafuna uJohn 3:16 kuthiwa uNkulunkulu alithanda izwe kangaka wazonikela ngendodana yakhe okuyiyona yodwa manje ke unikele ngokubesa ngathi hayi ukurobha abantu lalela uJohn 3 uthi uthini akakhuluma uthi asikhiphe imali uthi asikhona kuphela hayi uthi asikhona asiyivaleni qim shelele siyabonga nje kakhulu siyabonga nje kakhulu siyabonga nje kakhulu okay cha ke siyabonga kuba zalwane bonke abantu abasilalele abantu abahlala eBukristwini ivangeli lobuKristu alibizi lutho
alibizi lutho abantu bangaropa abantu nami sengithi qimshelele insizwa yale kwahlabisa ule nguphuza intambeka. Ayisibonge siqolise manje ukuthi isikhathi sihambe kakhulu ngiyazi ukuthi nawe uma ubukela une time frame yokuthi eish man mangaba at least 1 hour ngiqhubeke ngenze ezinye izinto kodwa ngiyakholwa ukuthi ubenefitile kakhulu even ne common sense yasho nje akwazi ukuthi ngaba nomuntu oyi1 avele yena be rich ukudlula khona futhi la kuleli bandla ngathi sithi siumndeni ebandleni khona la kuleli bandla siumndeni kube khona ohluphekile silosisho sithi kodwa umduduza akahlupheki bakithi kodwa simenze lutho khona le family eyi1 ephila nje kamnandi futhi yona siyenzela yazi siya ngamandla ukuthi le family ayibe rich yona kodwa khona lo la asenzi lutho silosithi nje awakasahlupheki. Bathandekayo nama ngivale into engisho nje ukuthi next time sizophinde sikhulume. Yaboya Sibonge.